Ngicela ukubonga uMEC wakwa-Public Works ngoba ayijwayelekile lento yokuthi o-MEC ba-account and take decisive decision. U-MEC wakwa-Public Works ngakuqinisekisa manje ukuthi usevule uphenyo ngodaba lwama-spaza shop or tuck shop yakwaNongoma eBreyton Hospital, eyase-Newcastle Hospital eNemadadeni. Ngikhuluma nje kumanje, ngaqinisekisa futhi ukuthi u-MEC usekhiphe i-instruction yokuthi awavalwe lama tuck shop as we speak. KwaNongoma uyathutha. Njengoba ngishilo nje izolo ukuthi uzoqoqa yena, cha namanje ngakuconfirma ukuthi cha KwaNongoma kumanje uyapakisha, uyaphuma. Kufanele ngibonge ku-MEC ngoba abanye o-MEC ba-arrogant, abafuni ukulalela uma kukhuluma abantu, but u-MEC Mayor have listened. Siyabonga.